chapters amaningi. Impilo ethi nama chapters amaningi. Ungayimoshi impilo yakho. Wenza izinto unnecessary. Udalelwe izinto ezinkulu. Udalelwe ukuphumelela lokuphumelela okuyisicefe. Uyazi yini yenza ukuthi ugovernment angakwazi ukuyithinta i-private sector? It's because those are a bunch of professionals. Abantu abangadlali nje mawukhuluma nabo ngeke uzuye kwi-private sector nombhedo. Because bakutshentsha okokuqala thina siyona i-general public. Siney'mali zethu, sinama-resources zethu, i-private sector. So uma ke kubhekwa lezo zinto noma ukuthi umuntu omusha musa ukumosha isikhathi sakho. Don't waste your time. Udalelwe into ezinkulu. Yini ngabe i-private sector bengakwazi ukuyicontrol u-Superman? It's because the private sector. I-corruption yabo ayikwazi ukudlalela kwi-private sector. Idlala ngobani? Idlala nge-general public ngoba yona ina protection. Ama-peasants, abantu abangenagama, abangenalwazi. Abantu aba-ignorant nabangenalo ulwazi will always be oppressed. Ngoba bazi ngakho esho uJesu athi banjengezimvu zikaZalu, njengomhlambi kaZalusile. Abanakekelwa umuntu into eyaziwayo nje kufika ukubona kuzothathwa. So ingakho ethi uJesu ngizile ukuzokhulula abathunjiwe bethunjwe ngomqondo. Umuntu aqala ibandla la ekhuluma ngoJesu, wiqiqi usewuNkulunkulu, wiqiqi useyibishop, wiqiqi usekufuna ekhothanyelwe yena. uJesu yena yedwa the bishop of souls. Bonke laba babizwa ngegama lika Jesu, they will pay the price. Jesus is the only bishop of souls. Uyena ibishop lemphefumulo. Yena inkosi yamakhosi, munye ogcotshiwe. Munye kumele alandele. So angifuni ukungena kakhulu lapho ngoba abantu manje bayitshena ukuthi uJesu yilabantu abamphambili ngenxa yokuthi abantu bathatha udumo likaNkulunkulu. Ngokwambona umuntu ophakama singambona uNkulunkulu ngoba sibuka yena lapha phambili. Asambona uNkulunkulu azancela iminwe manje. Indumiso yakhe ayisafike uncela ithupha uNkulunkulu akusadunyiswa nokudunyiswa labantu. Amaphutha abantu akuwona amaphutha kaJesu. Lalela mzalwane, lalela sise kahle ngoba nansi enye into elahlekisa abantu. Ukubheda kwabantu bebhediswa inyama yabo akukona ukubheda kaJesu. uJesu akakaze arape ingane. uJesu akakaze arobha abantu athathe izimali zabantu. uJesu akakaze bazalwane enza ama-crimes. uJesu uyabathanda abantu. So amaphutha abafundisi benu lawa ningacabanga ukuthi amaphutha kaJesu. So please mzalwane wami, ungavumela abantu bakuvimba ukuthi ufike esiphambanweni. Ufike kuJesu ozoyisiza impilo yakho. So abantu noma bangakurobha noma bangenza izinto, akuyena uJesu owenze leyo nto. Akuyena uJesu bazalwane owenze, akuyena uJesu owamithisa udadewenu. Akuyena uJesu wantshontsha imali yomkhandlu webandla wahamba waya lapha eBahamas. Akuyena uJesu owahlukumeza umfundisi. Amaphutha abantu lawo. Ungavumeli izinto zikuvimba ukuthi ufike esiphambanweni. Fika edlelweni uphuze. Musu ukubanjwa izinto zala esangweni ngena. Yabona le ndawo engiyime kuyona ukuthi akukho ngesafe ukuthi ngiqhubeke kancane. Sandela abafana namhlanje bakugcwele la emgaqweni. Waphuma ekhaya washiya. Yabona le ndawo ukuthi i-open passage, i-open passage kanti uyabona la. It's an open passage. Uyangena ngapha bese uphumela ngale. Kunjalo ukhonza uNkulunkulu. Ungena ngesango uphinde uphume bese ufumana idlela. So not Jesu mfethu ungavuma ukuthi abantu bakuvimba ukuthi ufike eJesuni, fika kuJesu. But i-message yami enkulu kakhulu namhlanje bekuwukuthi mntaka ma enjoy ukuba umuntu omusha. Nelson Mandela and Company balwela ukuthi sibe nale South Africa sinayo. Funakala maintainwe ke le South Africa iqhubeke iye phambili benefit abantu. So lo moya we-greed ne-ego ne-scarcity mentality ne-environmental limitation akungakubambi. Kodwa qhubeke kuye phambili uzofinyelela la uyakhona. Impilo yakho iyakudinga, impilo yakho is dependent on you. God bless you.